was first diagnosed with COVID pneumonia, it was very scary. It was a time when people were just dying of COVID. Umama wezingane ezintathu, uLarina Manilal, wahlolwa watholakala enegciwane le-COVID-19 ngonyaka 2020. Ube nezimpawu zalesi sifo wabe eselashelwa lesi sifo esekhansi kuzonke njengoba bekungekho umbhedo esibhedlela. Ngaleso sikhathi amathuba ukuthi alulame abemancane kodwa egcineni wasinda kulesi sifo. Kodwa ngebhadi lesifo sabangela okunye ukugula okwabe kuvuswa yilesi sifo. Waphinde watholakala ukuthi usengenwe isifo esibizwa nge-long term COVID. uManilal uthi kwaba nzima ngesikhathi lapho ebengakwazi ngisho ukuvuka embhedeni. Kwabe kumele asizwe ukwenza izinto ezilula njengokugeza umzimba. I was using a walking stick to get around, but now I fractured this part of my hand, so I cannot hold the walking stick. So my doctors advised me to use a wheelchair. And I think for me, for being such an active person contributing to society. uManilal nobengeke asakwazi ukuba agomele iCOVID kuze kube yilapho eyalulama ngokuphelele. Uthi kuzomela uhulumeni aqikelele ukuthi izindawo zokugoma zikhona yonke indawo. Ucele nokuba uhulumeni elule isimo sezenhlekelele obekulindele ukuba siphele kusasa. uManilal uthi ukuguliswa ngamahlala khona ahambisana ne-long term COVID kuzomenza aphelele umsebenzi. Ubeqashwe njengemanager yekhemisi emtholampilo kahulumeni. Kodwa ube sephoqela kuba athathe umpesheni yokugula. Bekulindele kuba uhulumeni amemezele ukuthi ngabe sizophinde selulwe yini isimo sezenhlekelele noma kuzoba noshintsho. Lokhu njengoba kunombono ukuthi kuzomela siqedwe isimo sezenhlekelele kanye nemigomo ephathelene naso. Thulani Msimanga, SABC News, eThekwini.